bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu womnyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. Injabulo yodwa isitolo sefinisher yezinjinga simemezela ngokusemthethweni ukubuya kukasofa konokusho wesikhumba owaduma ngezikhathi ezidubedube zomtapo nyaka enye. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo. Kanti-ke mina igama ngumfeze kuntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede mothi usemusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Injabulo yodwa isitolo sefinisher ezinjinga simemezela ngokusemthethweni ukubuya kwasofa wakonokusho wesikhumba waduma ngesikhathi sezidubeduba zomtapo ngonyaka ophelile. Lo sofa ohlaza ka80,000 owawubiza u67,000 owaziwa ngoPablo wavundululwa usucazwe phakathi kweminye emjondolo emgwaqeni eQuirryHeights eThekwini. Kumenyezele ukubuya kwalo sofa ngenyanga owaTatshwa ngayo nokwenza abantu bakuthakasela ukubuya kwawo baveze nokuthi uyazicupha izikhala. Lesi sigameko sathinta abaningi nabanikazi besitolo bekhala becela ukuthungathisa uPablo. Lo sofa owabonakala kwezinye zezithombe uhlela abantu eminyango eduze komjondolo kwathi emuva kosuku kwavela ukuthi ugcine ngokusikwa phakathi ukuze ungene endlini. Kuvele kwachaza ekhasini lalesi sitolo simemezela ukubuya kosofa wodumo esitolo. Ngiyajabula ukuthi ubuyele ekhaya uPablo. Kumele uthole nokweluleka kancane kusho uThathu Tsawude. Sicela uyogcina emuseum khona nabazukulu bethu bakwazi ngomlando wakhe kusho uNothando Melo Mkhize. Kumele ungadayisi ugcine emuseum kushe uMabalengi Mahonyama. Ubuye engesikhathi esikahle somgubho kusho uMokhadi Mokhadi. Uyiqhawe uPablo uphunyuke ngezikhathi ezinzima kusho uTsakani Phehla. Bafethu baphawule kanjalo abantu kade baphawule esikhasini lesitolo esidayisa lo sofa uPablo. Mhlawumbe wena engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, hlala phana kwi-comment section sidingide lolu daba. Wengaza kwethu bekuzona indaba esiniphathe zona namhlanje kwezisenkezweni. Ungakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda.